njalo uDonnie McClelton athi create a clean heart in me. Iculo eli-inspirishwe noma alithatha kwincwadi yezakha noizakha yini Psalms amahubo ihubo 51 uzokhumbula emva kokuba uDavide one uBathsheba nomyeni wakhe uNkulunkulu wasemdisciplina la uyayibuyisela uNkulunkulu uthi create a clean heart in me Nkosi ungenze ngibe musha ebese uvuselela uthando lwensindiso yakho ukuze ngikwazi ukukudumisa kwangathi nathi singenze njalo uma siwela ezonene ezifana nalezo noma ngabe isiphi ke isono sibuyele kuNkulunkulu ukuthi akabuyisele inhliziyo zethu zibe zintsha ikakhulukazi avuselele uthando lethu. Good afternoon umlaleli womsakazo iVuma 103 the adult radio for the young at heart. Ikakhulukazi uhlelo iSound Doctrine Hub. Mina ngudidi ngoNkosi njengenjwayelo ngihleli nomfundisi uPhakamani wakakhoza kanye noAnele kaMhlongo live studios intanjeni. Ngiphathele uhlelo lomnandi kabi namuhla sizoba nezivakashi zethu beseshilo uDaviola njengoba siyinqaka intambo kuzikena ekhaya yophumula beseshilo ukuthi sinezivakashi namuhla ezibuya le phesheya bekade siba nezingxoxo nabo ukuthi iSound Doctrine Hub le lolu hlelo lakho lithandayo lingalekelela kanjani emphakathini kakhulukazi labo mama esingathi mhlambe basesimene sibucayi noma ba vulnerable. Ngikhuluma ngabapho mama, ngikhuluma ngabo mama abasingle ababizwa ngama single mothers, abo mama bayibhekela izingane bebodwa, omama abahlukunyezwe ama boyfriend noma bayeni, omama bagcine behushula izisu ebese abasatholi ngisho nokwamukeleka emphakathini ikakhulukazi ebandleni bakhishwa inyumbazane kwangathi isona abasenzile isona singaxoleleki. Bheka nangu uDavide sikhunjuzwa uDonnie McClelton ukuthi naye wone akonanga nje unkosikazi umuntu wabulala indoda yakhe kwafa nengane konke lokho kungenxa yakhe uDavide ubuyele enkosini uthi create a new heart in me. Nathi ke kwangathi kanjalo ikakhulukazi masemabandleni kwazise phela labo mama bayahlupheka bakhisha inyumbazane nasenkonzweni sibakhombisa kanjani lolu thando okungasho ukuthi sivuna imisebenzi abayenzile kepha sikisono esingathethelelo asikho isono esingathethelelo. So namuhla soba nesivakashi sethu sizokhuluma kabanzi ngaloko ukuthi thina siyiSound Doctrine Hub kanye nalenhlangano yonyawonhle ibizwa nyawonhle ngesizulu kepha yona ngoba isingisi bathi beautiful fit, inyawo ezinhle impela unyawo nhle ukuthi siletha kanjani sisenyangeni yothando sisahamba khona othandweni ukuthi yebo bawenzile amaphutha, yebo bakhulelwe ngale kwemshado, yebo bakwenzile konke lokho sibalekelela kanjani ke ukuthi baxoleleke babuye futhi bamkeleke, hayi nje emphakathini kuphela bamkeleke emabandleni basizakala kanjani ukuya phambili phela bodadewethu nabafowethu enkosini lapha abanye even emndenini sikwazi ukuthi sikwenze konke lokho. Kepha konke lokho kungaze ngeqa amagula sizokhuluma sonke sinezivakashi sethu uAbby ozobe khona la sixoxisana naye ukuthi siyiSound Doctrine Hub yini lokho esifisa ukuthi singakwenza nemphakathi yethu ikakhulukazi la eKZN but iSouth Africa yonkana kwazise ukuthi lento yonyawonhle ayikakafike ezweni lakithi. So kuba uqala nqa iSound Doctrine Hub ibambisene nonyawonhle beautiful fit ukuthi phela hayibo nasi isime esibhekene naso balekelelwa kanjani labo mama abavulnerable. Kepha ke njengenjwayelo ngaphambi kokuba sikwenze konke lokho siyayisicele enkosini ukuthi isilekelele sikwazi ukuthi siqhubeke nomsebenzi. Babukhoza sawubona mfethu. Sibingelele mfundisi, ngiyababingelela nabalaleli. Siyayibonga kakhulu inkosi ngomusa wayo. Amen.
Babukhoza ngiyafisa sikhulume njengenjwayelo siqhuquzele sikhumbuze abalaleli bethu ngenkomfa kepha ngaphambi kuba sikwenze lokho sizongena noEbi sikhulume noEbi siyaye sicele enkosini ukuthi ayilondoloze amazwi ethu sikwazi ukuthi siqhube uhlelo lethu ngendlela okuyiyona sikhulekele mfowethu. Sithandaza. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ngendodana yakho uKristu Jesu efa endaweni yethu ukuze sikwazi ukuxolela izono nanoma ingabe zinjani. Lithi izwi lakho noma ingabe ibomvu njengegazi ziyahlanzwa zibe mhlophe njengeqhwa noma ingabe ibomvu njengobende ziyasuswa zonke iphonswe le elwandle lokukhohlwa engasophinde ibalelwe khona thina. Esakhuluma umfundisi Nkosi ngiyabacabanga nje abahushule izisu abasayisola namanje abakaze baxolelwe abantu mhlawumbe into abangakaze bayikhulume nokuyikhuluma. Ngiyabakhulekela Nkosi ukuthi ubanikeze ithemba lokuthi kuKristu zonke izono ziyaxolelwa. Mabeza kuyena mayebethele isiphambanweni wafela nakho lokho kubulala abakwenza ngakho bangasindiswa nabo kuye. Ngiyakhuleka Nkosi uhlelo namhlanje lu special sine ivakashi abazokhuluma ngokuthi basizakala kanjani abantu besifazane silekelele ukuze kuzwakale kahle kube usizo konke kubona bonke abalaleli ibandla lakho lakheke bese igama lakho ledumseka. Siyakubonga egameni lika Jesu. Amen. Sibonge egameni lika Jesu Kristu. Amen. Emkhathini asikhulume ngenkomfa naku sekusele amasonjwana ambadlwana ngaphambi kuba sibe nalenkomfa yethu siba nayo iminyaka yonke. Status bag mfethu. Mhla 1 March laphana Pinetown Central number 8 Harvey Road like kanye nehlanganela khona auditorium laphana so besinenkomfa silekelela imishado sibiza ngecouples conference sifuna uqinisa imishado yabazalwane imishado yahlaselwa igcine ngezinye ikhathi imfundisi yabazalwane sifana neyabantu abangakholwa ungasabonakala umehluko senze into ezifanayo sibangwa nezibi nje sonke kanti uNkulunkulu sinikezile ezwini lakhe izinto zokuyiqinisa yethu imishado ikwazi ukuba isibonelo ikwazi ukuveza uKristu ubudlelwano kwaKristu nebandla kulonyaka sobe sithi meekness in marriage ukwazi ukuzehlisa ukwazi ukuyithoba ukwazi ukwamukela ukoniwa ngezinye ikhathi ukungabe umuntu oshesha dube umuntu osheshe alimale kodwa umuntu okwazi ukuoverlook amaphutha omunye umuntu okwazi ukubekezela nokuqinisela ukuba mnene ukwazi ukuzehlisa umhla ka 1 kuzobe kumgqibelo siqala ngo9:30 ekseni siqede ngo3:30 ayikho imali ekhokhwayo wonke umuntu wamukelekile kukhona ukudla njengoba sobe sihleli ilanga lonke sibasenzela abazwana ukudla sibe nesikhathi selunch siyafundiswa uzobe khona umfundisi uNkosi ukhona umfundisi uDlamini nabanye abefundisi enyani bezwe nakwezinye indawo bazobe bekhona kunezikhathi zokubuza imibuzo nokuxoxisana sakhane silekelelana soke siyanimema kakhulu simema ngiyazi uyathanda ukubuza mfundisi obana abamenyiwe yebo abashadile nawo suhlukanisile nawo saprepare ukushada noma unesifiso nje sokushada ufuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu ufuna kube njani siyathanda ibandla amahlangana lonke ukuze ngoba nongasazi ukushada kodwa ukhona amaziyo sendleleni afuna ukumlekelela afuna ukumeluleka azizeni ke sizokwakhana sizoqhuqhuzelana nabafelokazi siya ikakhulukazi laba abasebasha mamusha nje ngisho noma usesengo 60 or ngaphansi kwa 60 usemusha impela usengashada mawuthanda izwi lithi asikwenze lokho so nabafelokazi nabo emkhathini nabahlukanisile bonke sithi abeze babe khona sikhumbuzana izikhathi futhi emkhathini umgqibelo mhla ka 1 March from 9:30 to 3:30 ntambama inkonzo izobikhona silapha ePinetown mawubuka ngale emva koPinecrest uzoyibona lapha ibuilding unumber 8 Harvey Road ungashayi kulo Harvey Road oseNew German ukhona omunye kodwa Harvey Road osePinetown lo asihlangane khona ngomhla ka1 kuzoba intokozo enkulu kakhulu ukuthi siphinde sihlangane sibonane angisho ke emlaleli ukuthi namuhla ohlelweni lethu sonke isikhathi noma isikhathi esiningi
sizobe sikwitiza kwazise phela isihambeli sethu esibambisene naso kulomsebenzi wokuthanda omama abahlukumezekile noma vulnerable. Akasazi isiZulu uAbby, but I can tell you she's promising to learn isiZulu, and she's going to be speaking in Zulu esikhathini esingakanani. Bona labo mama azobalekelela, they will actually assist ukhuluma isiZulu. Kodwa ke nanoma thina sobe sikwitiza namuhla, wena mlaleli ukhululekile ukuthumela iWhatsApp noma iSMS noma ushaye khona la ku 086 1010 300 086 1010 300 uyikhulumele nje uMageba, sizokutolikela thina ukuthi kwenzakalani. Now le ngxoxo yethu ibaluleke kakhulu. Angiphinde ngikukhumbuze sesesikhathini noma sesenyangeni yothando. Namuhla uthando esifisa ukuliveza ulolu thando lwabantu besifazane noma omame, ikakhulukazi laba abahlukumezekile ngandlela thizeni. Kungenzeka iabuse ekhaya, u-abuse umndeni, u-abuse indoda, u-abuse uboyfriend, u-abuse noma ubani, ikakhulukazi ngenxa yengane noma ngenxa yokukhulelwa kwakhe, ukuthi simlekelela kanjani. Silekelela bomama asebehushule izisu noma laba sebecabanga ukuhushula izisu ngoba phela bebona bengakwazi ukuthi bazophuma bahlanganise ini nani kuphumeni, so kunokuthi alethe lengane aseyithwele siswini ayilethe emhlabeni, ucabanga ukuthi akasihushula isisu, lokho esikubiza ngeabortion ngesingisi. Simlekelela kanjani lo mama ukuthi angakwenzi lokho, lo sekwenzile engazi ukuthi uphuma kanjani, akasamkalekile ekhaya noma unembeza wakhe, nanoma kungenamuntu owaziyo, kepha unembeza wakhe uyazi, useyikhipha inyumbazana yena noma ibandla lingamkhipha inyumbazana, kepha yena useyayikhipha nokuyisola. Simlekelela kanjani? Simlekelela kanjani umama okhulelwe, preparing herself towards childbirth? You know, kunama midwives. uAbby is not a midwife, kepha onyawonhle kulekelelwa kanjani ukuthi ayilungiselele lo mama. Ziningi izinto ezenzeka before ingane azoyiteta, so uyithola kanjani le encouragement nohlazo lokuthi akashadile, nazo zonke lezi zinto akayitholi leyo support, uyithola kanjani? Ngingazeke ngeqa amagula asibize isabheli sethu, njengoba ngishilo mlaleli uzokhuluma isingisi, wena uzikhulumela isiZulu, ubaba ukhoza lapha uzosilekelela ngoba yena ngathi isingisi ukwazi ukusitolika kakhulu ngcono udlula mina. Good afternoon, Abby. Hi, Pastor Dennis. How are you doing? Doing very well, thank you. I'm so happy to be here. We're very happy to have you here ourselves. Abby, this, as you know, is a Christian radio, or it's a Christian radio ministry show, Sound Doctrine Hub. We would love to hear you. We'd love to hear your testimony. We'd love to hear who Abby is and how she came to Christ, given, you know, that we're in the month of love. And we want to show and demonstrate the love of God, not only during this month, but for years to come, as we will be talking to the listeners and the lovers of Sound Doctrine Hub about beautiful feet and how these vulnerable women and different kinds of vulnerable women get assisted. Who's Abby? Just in a minute or so, share your testimony for us. Thank you. And I beg forgiveness for not knowing Zulu yet, but as you said, I am going to learn one day at a time. Of course you will. Of course you will. So I came to Christ because my parents were reached out to ministries like this one. My father learned about Jesus watching pastors on television. So this type of ministry means a lot to me. And my mother was picked up by a small church. The pastor came to her house and would pick her up every day to bring her to church. And if it weren't for those two ministries, I would not be here today. So this means a lot to me. And so my parents became missionaries to Kenya, Africa, in East Africa. And I lived there from the time I was 9 until I was 19. And
getting to watch my parents serve in ministry was very educational for me and helped me learn a lot about God. And in that time, God told me that He wanted me to serve women during the process of growing their families. And I didn't know what kind of job that was, so I tried a lot of different things trying to find it. And I spent the last 6 years working as a birthing coach, as you said, giving them encouragement and telling them they can do hard things. And through that experience, I learned so much about how much God loves families and how much He pours into them and how much strength He gives them to do impossible things at times. And it helped me in my own journey because I lost my first baby through miscarriage. And sorry about that. Thank you. But God used that, and I am so grateful that I had my son for the time that I had him, and that now I get to help other families when they are losing their babies. I can walk beside them knowing how hard that is and how much it is to overcome. Abby, I mean, you, in your line of duty, you certainly have come across women who feel ostracized by the church that is supposed to be embracing just because they have sinned. Yes. But instead of probably them going through church discipline, they didn't receive that. Maybe some have even left church or have joined other religions or denominations because they didn't feel loved. How would this ministry that we're partnering into assist in that regard? Absolutely. Yes, the misconception is that the baby is a sin because it was sin that brought the baby. But we are just humans. We're small creatures compared to God. We cannot create life unless God allows it. And He ultimately allowed this baby to come into the world. And Beautiful Feet is passionate about helping churches and communities and individuals embrace these women and embrace the fathers too, to help them make choices that will grow a family instead of breaking a family out, and instead, as you say, ostracizing and losing that mother and that child and that father. And so Beautiful Feet provides resources to help bring them in. And sometimes that looks like taking classes to learn how to care for your baby, how to parent your child, how to discipline your child, how to go through pregnancy and be healthy and strong, and all sorts of helpful information. It also counsels churches and individuals how to talk with these women and how to understand where they are, because many people feel called to help, but they don't know how to help. And so Beautiful Feet teaches you how to help. Now, Mlalela, I'm sure uyamuzwa u-Abby. Siyenza i-emphasis enkulu kubantu besifazane, but we need their men as well. We need the boyfriend. How can we help them both? Absolutely. Tell me, I mean, with my experience and my line of duty as a biblical counselor, I find that a lot of women who have done an abortion or will be going through an abortion process, it's not actually their first choice. No. It's either the boyfriend or the family, grandpa saying, you're not going to bring a child into this home, you're not going to put the name of this family into disrepute. And especially, I must say, especially those from born-again body of Christ, they are the ones who put so much pressure on the woman that she ends up doing that. Now, we're talking that fathers and the church and all of that. In your experience, what's the major cause of women having to commit abortion? Yeah, it's as you say, like studies, they've done studies on this. The majority of women want to keep their babies, and they are facing economic challenges. They are facing physical challenges. They are facing ostracization from their family, their church, their boyfriend, their husband. And there's so much pressure, and there's this belief that this mother can't move forward with this baby, that this baby is going to be what holds her back. And yet studies also have shown that women who keep their babies hardly ever regret it. But the majority of people who have abortions do regret.
and they do have struggles afterwards. We're going to talk more about that. Let me just backtrack, because this has just been in my heart and I'm going ahead of myself, or if not ahead of all of us. Let's go back. What is beautiful feet? By the way, in our Xhosa language or Zulu, when we regard or referring to pastors, spiritual leaders, we refer to them as beautiful feet. Oh no. So Because of the verse from the Bible, right? Exactly. Yes. Exactly. So tell us, what is this Beautiful Feet organization, or how did it start? Where does it come from? How long has it been in existence? And why is it in so many countries and not in South Africa? Yes, no. Thank you. We were getting ahead of ourselves, weren't we? It's all good. So, Beautiful Feet was founded by a woman who is a dear friend of mine now. Her name is Melissa, and she saw the need when she was a missionary in Central America, and she founded this organization to help countries outside of America, because in America there are a lot of resources, but there aren't as many in other countries. And so she wanted to help bridge that gap between these mothers, to help with that one piece that's missing for them to keep their children. And so Beautiful Feet provides education and training for community members, pastors, whoever feels called by God to help these women. She wants to give you the information that you need to do that. And so, there's a one training at the beginning. It's called Speak Life, and it covers everything from common ways that cause women to be alone in pregnancy and how to help them through that. It covers all of the stages of pregnancy. It covers abortion. It covers picking up the pieces after an abortion or a miscarriage, and it covers all of that spectrum, and it teaches you how to talk with these people in a way that is godly and that is uplifting, to bring them hopefully into your church and closer to Christ, or to Christ for the first time. And also, when you decide, I want to be a Beautiful Feet director, I want to bring this to my church or my community, once you make that decision and you take that class, then you have the opportunity to receive monthly trainings where you can be learning about how to disciple someone closer to Jesus, how to evangelize someone closer to Jesus, and various other things. Because as we all know, challenges for a mother while she is pregnant or shortly after she is pregnant are not just relating to her pregnancy. There are other things as well. And so we really try to cover the full spectrum of their journey and help people serve them better. What's your footprint worldwide? So we just crossed over into 150 countries worldwide. Wow. And hundreds of centers, and you can do the math on that. Hundreds of centers means thousands of people impacted. Beautiful Feet recently partnered with the missions organization called ABWE. It is the ministry that I am also going through. And once that partnership, it's kind of like when you have two amazing things and you put them together, makes it even more amazing. And so it has really been able to expand Beautiful Feet's reach across the world. Mkathini, sinalento esikhuluma ngayo no Abby. Iyinkinga engakanani la eNingizimu Afrika? Iyinkinga engakanani KwaZulu Natal? Siyibandla singalekelela kanjani Mkathini? Siyibandla kakhulukazi ubuholi bamabandla, we are so quick in bashing these so-called sinners, or worst sinners as we treat them. Sibabheshe ngeBhayibheli emakhanda, sibanqume ebandleni likaKristu as if we own the church. Sibanqume la gqoka khona uniform, banikeza uniform ehlukile than everyone else. Akazazi lo muntu umama noma useyingane, akusakwazi ukuhlala nezingane, akasakwazi nokuhlala nomama, because she's not old enough ngokweminyaka and she's not young enough ngokuthi usethole ingane and stuff like that. Iyinkinga engakanani kakhulukazi from the church's perspective eNingizimu Afrika Mkathini? So kubalekile ukusho umfundisi ukuthi while siyayisicezelela indaba yokubalekela izono zokucansi, 1 Thessalonians 4:3, ngokuba uyintando kaNkulunkulu kuba ngcweliswe ndede ezoneni zokucansi.
siyaqhuquzela kakhulu lokho ukuthi abantu bangayo ucansini bengakashadi. Esingajwayele ukukhuluma ngakho mfundisi ukuthi siyaye sidile kanjani nabantu uma sekwenzekile lokho futhi umuntu wakhulelwa. So iyasiza indlela uEpi abeka ngayo ukubakhumbuza abalela ukuthi abantwana bayisipho ezivela kuNkulunkulu. Lisho njalo izwi lakhe amaHubo 127 verse 3. Abantwana bayifa elivela kuSimakade. Nabo laba batholakale esonweni sokucansa abantu bengashadanga kodwa yena uyisipho ezivela kuNkulunkulu. Ngakho siyamthanda lo mntwana. Nalomama osemthwele lo mntwana noma ngabe ubemthwele ngaleyo ndlela siyamthanda. Kubalekile kubantu abaningi mfundisi izwe lento ngoba njengoba eshu ukuthi abaningi bagcina beya ukwenza iabortion uhushula izisu ngoba bezizwa bengamkelekile. Akafuna ekhaya nalomntwana wakhe nebandla alisayivezi le balance ukuthi asisithande isono sakho kodwa wena siyakuthanda nalomntwana simthanda impela. Magcina umuntu engayitholi le support bese elingeka ukuthi aze ayokona ngaleyo ndlela. Bakhona nabathi umzimba wami lo ngenza noma yini engithanda okungesile iqiniso. Uthi 1 Corinthians 6 verse 13 babethe khona ukudla ngokwesisu nesisu singesokudla athi uphole kodwa uNkulunkulu yakushabalisa kokubili. Umzimba kawusiwo owezono zokocansi ungowenkosi nenkosi ingeyomzimba. uNkulunkulu uyawuthanda lo mzimba. Noma ngabe wena usudlulise ezintweni ezingafanele wenza izono ngawo nalomntwana okulomzimba ubekwe uNkulunkulu uyafuna uNkulunkulu aphile and njengebandla mfundisi we have a lot to do ekufundeni ukuthi siba support kanjani. Ingakho ama organizations afana no Beautiful Feet are important for our context so that we can learn how to support these mothers. Emsasenze njani ngoba njengobusho sigcina sibaqongqotha njengeBhayibheli emakhanda and not know what else to do. So uyasiza kakhulu uNkulunkulu ngalama ministry afana nalawo. Angisho mlaleli womsakazo ivuma 103 the adult radio for the young at hadi kakhulukazi umthandi wohlelo iSound Doctrine Hub ukuthi iSound Doctrine Hub ayikwenzi noma asifisa ukuyenza neBeautiful Feet lento noma siyenze emabandleni ethu esebenzisana nawo kuphela. Lento esikhuluma ngayo simema wonke umuntu emkhathini noma engakhonzi nathi noma ekhonza noma ngabe ikuphi la khonza khona ngisho nongakhonzi imbala because this is not a ministry for exclusive people. It's a ministry for everybody, saved and unsaved. Ikakhulukazi ebandleni because we've become so judgmental as leaders bebandla. We are not as compassionate as Christ has been compassionate githina namkhathini. So lokubambisana kwethu si Sound Doctrine Hub nalamabandla esibambisene nawo iKhanyeni iCrossroads kanye ne Sound Doctrine Fellowship sifuna ukusebenzisana namabandla onke nabefundisi bonke iKwaZulu Natal yonke iSouth Africa yonke because le inkinga yesizwe akuyona inkinga yebandla elithize. Lento yokuthanda nokukhombisa uthando nokuembrace omama nezingane nemndeni nabantu besilisa by the way abakhulelise labantu uthando loluNkulunkulu afisa sulkhombe. Now ngiyafisa ukuthi singacategorize izono sinezidakwe esontweni esibekezelelayo. Sinabantu abakipitile esontweni esibabekezelelayo. Sinabantu abanobulilo obufanayo esibabekezelelayo. Why then laba abathola ingane ngale kumshado singabalekeleli? Angithi asibafihle emkhathini, asibakhombisa uthando ebese sibakhombisa isono sabo bakwazi ukuphenduka esonweni sabo. Now Abby, let's go back on this one of abortion. What are the stats per minute that you're aware of women who are committing abortions? Is it per minute? Is it per day? Is it per hour? What's the story out there? Around the world,
138 per minute that we know of. Like, that's what we think. You're saying that very fast. It's got to sink in Yes. to all of us. This is a minute that is in 60 seconds. How many lives are deliberately... Yeah. So it's more than 2 per second. Sure. There has never been a time when that many human beings have lost their lives, ever. It beats everything. Yo, Mlalila, I hope you're Lento. 138 babies every minute of every day, 365 days a year, all over the world. And in our law, these are reported stats. I mean, there are those that are not. These are stats that we're aware of. Yes, this is true. And what it says to me is, Satan, he wants every woman listening today, every father listening today, he wants all of them to hear that they are alone, that nobody knows how they feel, and they just need to have this abortion and it'll all be over. Izwi lenkosi mkhathini lithi uKristu uze emhlabeni uNkulunkulu umthumele emhlabeni ukusinikeza impilo and life in abundance. On the other hand, we have the devil who's just here to kill and destroy. Amen. And kufanele siyibone lento ukuthi it's not about a certain community, it's not about a certain color of people, it's not about a certain nation. This is a spiritual warfare. Lao Satana pegane khona noNkulunkulu thina nalabo mama, we are just pawns used by the evil one ukuthi silwe necebo likaNkulunkulu. Usathana kanikeza impilo ivela kuNkulunkulu. So zonke le ingane uNkulunkulu uthi irrespective ukuthi ingane ivele kanjani, a child is a blessing from God, and the devil on the other hand says, no, that's a curse, you need to get rid of it. Yeah. And make you believe actually ukuthi that's true. Yeah, and kind of what we were talking about earlier, that it'll all be over. The stats show that women who abort their babies suffer afterwards. They are more likely to be addicted to alcohol, addicted to drugs, depression, anxiety. The list goes on and on and on of things that they suffer with after that abortion. So basically we're saying we have men and women who are full in our churches and are given mental health and are taking mental tablets and all of that because they have never dealt with this, they've never told anyone, and basically if they were to find a place where they are being loved and they are comforted and they feel they can actually confess this sin, a whole burden will be taken off them and they'll be off pills. Yep. And especially, like some abortions happen alone and at home using various methods. Some abortions, you pay for someone to help you accomplish this. And they're not going to tell you all of these side effects that you could potentially face and all the struggles that you can potentially face because they want to make money off of your child, off of your body. And yeah. Okay, we've been talking about abortion. There's so much. Let's talk about miscarriages. The miscarriage could also be either medically or negligence or the very same stress to say, how am I going to deal with this baby? I want to keep the baby. Everybody puts me under pressure. And all of those complications lead to miscarriages. Let's talk about that. How would we, as Beautiful Feet Sound Doctrine Hub and all the associates that we would have, how would we be able to assist miscarriage or miscarrying women? Well, I love the conversation you and I were having in the car earlier with my husband, and it is a wound on your heart when you lose your child. And when you miscarry, you might know that you have that wound, and when you abort your baby, you think you don't have that wound, but it's a wound nonetheless. And it's a wound that you can't see. It's a wound that others can't see unless you bring them in. And so, sometimes mothers and fathers don't feel like they can share, especially with miscarriage that happens early on. Maybe nobody knows about the pregnancy, and then it's over, and then you struggle to be able to tell. And again,
Satan wants you to feel like you're alone, like this is not a common thing that happens. But 1 in 3 pregnancies end in miscarriage. It is extremely common. Most likely, most of the women Wait, let's go back. 1 in 3. 1 in 3 pregnancies. Yeah. And so, Mukatini. yeah. 138 children per minute babulawa ngenhloso, and then 1 in every 3 miscarriage. Yeah. Sure, inkinga enkulu le Mkhathini. Inkulu, and njengamabandla we are ill prepared to deal with it, Mfundisi, ukuba support abantu ukwazi ukubalekelela mabebhekene nalezi zinto lezi. Nala uPaul ethi connected abesifazane abadala, abafundisi abesifazane abancane abalizinto abale nokuthanda abantwana babo. Ila khona iziphiwe ezahlukahlukene emzimbeni kaKristu zidinga ukuthi zihlangane sizane zethu njengabaholi bamabandla nabefundisi, kodwa siyabadinga omama, siyabadinga ama-organizations like Beautiful Fit abazokwazi ukusondela nama-specifics nalezi zinto njengoba seyibalwa nje ukuthi kanti le nkinga inkulu kangaka Mfundisi, and asizwa sengathi siyibamba ngendlela efanele. We need this kind of help. Nazi ingcingo seziningi, angikumeme mlaleli ukuthi uPaul wazi umzalwane okhonza naye, wazi udadewenu, wazi uma wakho, wazi isihlobo sakho, noma wena imbala sikulekelela kanjani. Nazi ingcingo seyithatha kepha ngiyacabanga awuphinde ushaye lapha ku 0861010300 0861010300 noma lapha ku 0737091991. Ungabuza umbuzo, unganikeza uvo lwakho, uyamazi umuntu onalenkinga, obenalenkinga, ozowela kulenkinga, noma yokulahlekelwa ingane, hayi ngoba uhushule isisu, but ke njengoba siyihushukele zona ngezathu eziningi ngokuhlukumezeka noma medically nje akuhambanga kahle, noma unama fibroids, noma unani, ziningi inkinga ezenza lento. Akusho ukuthi wonke umuntu ohushukela isisu ubulele. Ufuna ukusizakala noma ufuna sizakale, sikhulume nozakwethu Mkhathini, abefundisi abalalela abalithandayo loluhlelo esibaziyo. Ingakanani lenkinga, singabambisana kanjani nabo? Namuhla ngazi ingcingo zami ziningi kepha azifuna ukungena. Awuzame lapha ku 0861010300 0861010300 noma ku 0737091991 0737091991. Uthumele voice note yakho noma uthumele text message yakho, sikhulume nawe uma ngabe uthi yazama ukushaya ngapha ku 0861010300. Asimzame na umunye oqala, sabona siyakwamukela emoyeni. Baba uNkosi nobaba uKhoza nevisita estudio, asibingelele egameni leNkosi uJesu. Amen. Asibingelele baba Umyeni, siyajabula ukukhuluma nawe. Hlala otabeni baba. Baba, ngicela ukuthatha amavesi nje amaHubo 103 kusukela ku verse 2 ngcina ku verse 10 regarding isihloko enikhuluma ngaso, which is very much important. I think even abantu emakhaya cishe bazosizakala ngoba abantu bayithola sebesesimeni sokuthi vele uNkulunkulu akabafuni, akabathandi, nebandla liyabalahla uma bewela esonweni enikhuluma ngaso. Asenze kube lula ke ngezwi likaNkulunkulu, siqale ku verse 2 amaHubo 103. Mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa, yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho, okhulula ukuphila kwakhe ebhujisweni, okuqhelisa ngomusa nangobubele, osuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle, ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. uJehova benzela bonke abacindezelwayo ukulunga nokwahlulela. Wamazisa uMose izindlela zakhe nabantwana baka-Israyeli izenzo zakhe. uJehova unobubele nesihawu, wephuza ukuthukuthela, uvama umusa, akakhethi njalo njalo, akagcini intukuthelo yakhe kuze kube phakade. Inkosi yami Jesu akasiphathi njengokufanele izono zethu, akasivusi njengokwamacala ethu. Sengivala nje ngalamazwi sengiwakhothile,
uma uke wawela kulesi sono enikhuluma ngaso noma ngathiwa umuntu wesilisa noma umuntu wesimame okwakwenzeka izinto ezifana nale yazi ukuthi uNkulunkulu akafani nomuntu akasiphathi njengokufanele izono zethu akasivuzi njengokwamacala ethu ngiyabonga amen. Sibonge kakhulu baba Umyeni. Abanye njengoba sisho baba Umyeni abenzanga sono kuzenzakalele nje umzimba wasihoshula isisu ngezathu ezahlukahlukene. Ngibonile ingcingo eziningi zifuna ukungena lapha ku 0861010300 asiphinde usithinte lapha ku 0861010300 noma ku 073-709-1991 073-709-1991. Nangomunye umlaleli wethu la uthi good evening baba Nkosi and baba Khoza, kuyintokozo kubuye sibe nani sihlanganyele kwezembuso wasezulwini. Sesilungele no uhlelo no Andile no Ngqo undodakazi lapha eGrahamstown eRhodes University kusho uSis Pearl njengenjwayelo. Asikwamukele nawe emoyeni sawubona. Asikhulume nawe phela, asikhulume nengane, sifuna ukukhuluma nawe. Sawubona, siyakwamukela emoyeni. Uselahlekile lo. Asithathe nangu omunye umlaleli uthi amen bafundisi. Sekunjalo ngihleli nani ngise Pietermaritzburg eSmero, ngiyacabanga ukuthi lo mhlambe uMakhumalo. Nangu uAngie Kashobeto uthi amen bafundisi bami, nginilalele futhi ngiyabusiseka kakhulu ngokuhlale njalo nisikhuthaza ngezwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise, amen, kusho uAngie Kashobete. Nangomunye uthi good afternoon pastors. The issue of abortion is sad. Society is judgmental. Churches ostracize women who fall pregnant out of wedlocks. Families are judgmental. 2, we belong to God, not society. Developing a relationship with God will protect women from falling trap into abortions. Thank you, Unosipho. Asikwamukele nawe emoyeni sawubona. Asikhulume nawe phela, usikhulumisa nengane sawubona. Asimbalekele lo. Sawubona, sikwamukele emoyeni. Sikwamukele emoyeni sawubona. Yebo njani? Hello. Yebo sikulalele. Sikhuluma nobani kuphi? Ungaba anonymous futhi muthanda. Sikhuluma nobani kuphi? Anonymous Lola eThongat. Anonymous kuphi? eThongat. Thongat qhubeka sisi. Yes, 18 dalede ngitheka lesi sifundimani. Mama ngithi ngiyabona ayazi iningi. Yeah, ngicela niqhubeke nayo bandla. Sasengizwe kahle because yabona manje ngiyenza focus. Yezwa ntombi silalela. Yeah, shame. She's crying. She really appreciates that we have this conversation, and she basically urging us to continue the dialogue. Anonymous, angisho dadwethu, uzothatha inombolo egcineni. Mhlamba ngisho manje ngizoloko ngiphinda inombolo esingajwayele ukuyikhipha emoyeni nje, but inombolo ye Sound Doctrine Hub. Sound Doctrine Hub, WhatsApp number and all of that. Esizofisa ukuthi sikhulume nawe, silekelelane nawe kuyona. Sawubona, siyakwamukela emoyeni, sawubona. Yes, abantu understand. 073-267-2613 inombolo wena Anonymous nabo bonke abafisa ukuthi bangasizakala ngalendlela esikhuluma ngayo iSound Doctrine Hub ibambisene neBeautiful Fit. 073-267-2613 sizoloko siyiphinda kanjalo. Sikwamukele emoyeni sawubona. Ayibonge Nkosi. Bamajola. Njani Nkosi yami baba, Nkosi baba Khoza, nesikhambeli lapho. Siphilile. Abby is doing very fine. She can hear you
She understands Zulu very well. Siyabonga kakhulu. Sikhuze nje laba abagangayo bakithi. Akuyona uhlelo lokudlala. Mase bengena abantu bedlala. Bangikhisela amathuba laba abafuna ukuzosebenza ukuthi ukuzosho ibalulekile kakhulu. Kunjalo bamajo. Ngifuna ukuthi mina into engiyifundile into enikhuluma ngayo yothando ngokaNkulunkulu esayidini lami mina uNkulunkulu wangifundisa ukuthi uma ngithi ngithanda unkosikazi unkosikazi sezivumelana ukuthi siyashada naye akasona isigqila sami kodwa uma nezweni lithi umlekeleli wami uzosiza mina nesisekile angithande ngothando ngenze konke mina nje ekhaya la umama enze breakfast ngale mina ngingale kamelweni ngiyendlula ngiyakoloba ngenza yonke into umewasha umama mina ngiyaqoqa impahla lezi sihambe sokweneke kanye naye ngoba empilweni yami ngafunda lento yothando ukuthi uthando umuntu umthanda and awumgqilazi. Okwesibili baba bese kuba lento enikhuluma ngayo ngicabanga ukuthi amaphutha ayenzeka ngokaNkulunkulu uNkulunkulu akabuki njengathi njengoba esho babumyeni uNkulunkulu uthi ngokulandela sona kuzokube phezulu ethuna so le uma kwenzeka amaphutha ayenzengalawo umuntu ebuye eyaNkulunkulu eyogcolisa uNkulunkulu uyamcolela noma abantu bengeke bamcolele kodwa uNkulunkulu uthando lwakhe kumele lwenza ukuthi amcolele amthethelele naye eyibone balulekile kunabanye abantu egameni likaJesu akalathi umuntu noma yenza iphutha uma izwi lenkosi likulandela sona kuzobe sezilethuna so ke nasikwazi ukumhlulela asikwazi ukumthatha emgqonyeni kaJoji kodwa okwethu ukumluleka nokumupha amazwi azobona naye ukuthi kusasa angaphinde ungena kulwamgodi angene kuwona ilokho nje engingakho kakhulu ukuthi uthando lubaluleke kakhulu uma lizwi lenkosi uthando lumnene lebekezela izinto zonke uthando sibekela inqwaba yezono bathi ke na asiyenze lento kwabanye bafowethu noma ingane zethu noma bodade wethu uma ewele esonweni asikanjaji simhlulele yebo abantu bakuhlulele bakugundise nengubo mhlambe emevasi bangigqosi ngoba iwahlulela kukho right lokho indlela engicabanga ngayo mina egameni likaJesu. Sibonga kakhulu uNkulunkulu antuthi sabalaleli uNkulunkulu anizele okuhle kodwa amen. Amen babu Majola siyabonga kakhulu. Nangumunye uthi amen bafundisi ngikhona ngilalele ngiyabonga uThembi Gadimba ebese nangumunye uthi amen bafundisi inzima le ndaba kodwa uNkulunkulu usuke azi ukuthi umsula azi futhi ukuthi ubulele okwethu emabandleni ukuthi samukele umuntu njengoba injalo uNkulunkulu yena ozongenelela nokuthi izwi likaNkulunkulu kumele lutho mesilizwile bese siyalenza asikwamukele nawe emoyeni sawubona sabona mlaleli asikwamukele emoyeni sawubona hayi akekho lo asithathe nangomunye sanibonani bafundisi studio Vuma FM family today's topic hits home in so many ways. Thank you for boldly talking about it. Wish we had a couple of hours to go into details. May you stay blessed. That's another anonymous who says that. Nangomunye uthi amen bafundisi ngihleli nginilalele nje usilalele nje lo nangomunye uthi uNtomfuthi kaMafuthi uthi uNtomfuthi Chiliza uthi amen bafundisi bami ngihleli nani ngaleli hora elingafani namanye amahora inkosi ibe nani nonke studio nezihambeli zethu. They're talking a lot about you. Paramani is going to interpret all these things that they're saying. Amen bafundisi bami ngihleli nani kusho yena lo mlalelo enje uthi shalom bafundisi bami nginilalele ngisemolweni Vuma 103 asikwamukele emoyeni sawubona
All right. uSiphesihle uVincent kaSiphesihle Vincent uthi siyakubonga kakhulu ukusilekelela ekuqondeni izimfundiso zenkosi kusho uSiphezondi eMkhambathini ebese ubusi Phephetha uthi kwaze kwabhlungu innocent souls ubeka inhliziyo ezaphukile eziningi. Ngiyacabanga la ukhuluma Mkhathini ngathi 138 a minute. Uzandile kaSithole sanibonani befundisi nginilalele ngesemlazi. Mkhathini awutolikele uEbi kancane ebese ePaula naye. Sibonge iqala mfundisi kubalaleli. Ngiyafuna nje nami ukujobelela uPamajola nababumyeni bakhuluma kahle. Bangikhumbuza uGalatians 6 uverse 2 mayithi thwalisanani imithwalo yenu niugcwalise kanjalo umthetho kaKristu. So the listeners are expressing their appreciation. But we've spoken about abortion and miscarriages. Some women do have their children, but the fathers are not there to support. You also deal with that group of women, single mothers. Before we take that, let's take another call. Salamgale moyeni sawubona. Yebo sawubona. Ngicela ususe ingane eceleni kwakho ma sizokwazi ukuzwa kahle. Yebo ma usekhona? Oh my goodness. Yebo ba ngicela usuke nje thatha ucingo usuke inganeni ebese sikwazi ukuthi sikuzwe kahle. Azifoni. Okay, zama uphinde ushaye ke ntombi. All right, Mkhathini, whilst esazama ukuyisota out lo mama asithathe nangomunye umlaleli uthi it's difficult to believe God has forgiven me when the church family and I can't forgive myself. Wow. Asikwamukele ntombi. Nginenkinga nalengane eseceleni lapho sizwa yona ukudlula yona kodwa ake sizame futhi ntombi khuluma. All right. Sorry about that. Sizodlula ngoba nangilusisa akakwazi ukusuka eceleni kwengane. Mkhathini, you were still saying something lapha ku Ebi. Azama umoyeni sakamukele moyeni sabona? Ayibonke mfundisi wami. Sabona Nkosi yami sikhuluma nobani kuphi qaphu nje isikhathi asekho. Ngikhuluma noMandla la eNamzethe. Yebo noMvethe. Ngicela